Majida. Manje lento yokuthi la. Khona umjito oyedwa. Ngazishele ngisho neyodwa uthekile. Simisa kanjani? Lelo balo ungazishela. Sibonga umjito, sixhuma. Sibonga, shona kuyona. Phuma Majida ngihambe ngedwa. Wena ufuna ukuhamba noma? Shona khona ndoda. Hayi, uzoke ngizwe. Sorry. Please, don't move. Why mame? Oy bhatata, madu. So, wazwa muhle. Angikho muhle mina. Ish, ongibambe. Afuna nje umthatha njengomjito, oqamba amanga, bendlala. Awukho muhle. Futhi awukho right. Igama lami nguSibongo. Ngiyakuthanda. Xa sithandana. Yazini, ngibona nje ngathi uyabhutha manje. Ngifuna ukubambezela, ngicela ungifake inamba yakho nje la. Kwanje ukufonela. Ish. Kalakathi. Asikonto engicabangayo la. Cabangani? Cabanga KFC. Ha. Angisesifiso sakho. Uthi unyamalala uthi inyama KFC. Ha. Thanda. Sakhombona. Usasami phela leso. Well, Kalakathi. I'm here now. Ngakwenza lokho together. Impela. Nje. Manje pho sihamba nini? Manje. Sis, ngiyazi ukuthi sabapitches uskeleton. Kodwa kumele singababuyeli phansi. Kumele sithathe serious le-free fight. Sibashaye ukuze sibakhiphe i-fight. Kufanele begcine gci usijwala kabi. Vele badinga induku. Vele sisidedele isibhaxo. Asumshayela uskeleton sis. Ngokutshela mina nasi yini. Wansela amagwinya amangaki mpeni? Lesizwe. Yazini, sekumele udla u4 uzodla u10. Qhubeka, qhuma ujim uza kahle. Mase singanani sisama. Hayi ngiyabona, shiya ngoba ngiphekhe nzima.
Foloko yami. Foloko yami. Ethola. Sathane. Fatin. Uphi uSkeleton? Sifuna imali ethi kulomjidi. Ade mlindile iskeleton. Akaphumi. Kumele sojima. Awona lo mjidi. Oh, sweet. Hibo. Nanka mazimzim efuna ukulumana bo. Hibo. Nganyani, thina masimsim. Namasimsim. Nizongenzani? Masimsim. Nganyani, kuzogcina ukhali. I am Katalia. Ngiyakhalela. Ukhahle. Ha, mshango ongpanki. Ha, zimshawa keje. Yona ngayo. Ngihlela lutala. Nawe ngizokhahlele. Abangikhahlelayo. I am Katalia. Ha, ha, ha. Hobi. Mazimzim adla KFC. Come on.